Wempi yomdula sinemanga sayibonisa phakathi wempi yomdula sinemanga sayibonisa phakathi sayibonisa asinemanga sayibonisa phakathi wempi yomdula sayibonisa Ngatupa mbokatela makonda ubapa batangana kamera ka popula ni patela manzi no wala mutwa ibulula mpezi mtubula tindi makata tasa la kisimbela ndana nkoteka ngiyazwe kwashona bezana maskadi manje abafoka fo wazi satanga mashinga kuma pasle wala lite nguke kutena sikotisa kubagala lapha engitabu wakho awukhwehlela wona safa manya sis yini uthini thatha kwasemaskani sakuyahlela manje bangangawa bafana
ekhuzani ndodana ezemnyama ndodana emthandeni ndoda lobuzoyihlo ngensizwa emkhulelwa ndodana kodwa nobuzoyihlo ita nobuzoyihlo anobuzoyihlo ekhuzani ndoda lobuzoyihlo ngensizwa emthandeni ndoda nobuzoyihlo ngensizwa emkhulekela ndoda nobuzoyihlo ngensizwa anobuzupipe nibuza ukuphosa emhletheni nibuza umndeni uthini nibuza umabhalane enkandla angensezi kuya nokho lobuzoyihlo kanjalo ezindaba eyiyo osibalikhulu uthiwa umntwana maphunga amzondo ukuthatha intombi yabafokazana umnikazi wefoshuna noma yini mhlawumbe azoyifeba zimnamathela kube zemnamathela ngaba ngasabonakala ukajesko ngashepa ngaba sakabonakala umzulu kambobombili sangoma esitela ngeqela esibini esitela ngumhlana ngizwa amzoshaya mhlawumbe lingana yositholi sangoma esitele ngomhlana udlula bedlala nganempiso ngenamngane ungidida unyawo zentombi bathi ziyaxoba ziyafulathela usihlangisa amaphunga amthandayo kwela kubo kamafundi isisuko lesikadiki isisuko lesikamanga isusa msini ikhande elikhulu abalibone balibabaza bathi ha bese ngibuza ngathi mina uyadliwa yini umuntu ungakini ujindo omnyama njengenkosi ucetshwayo udlula bedlala anganempisi ayinamngane usithombe sikashaka uthi wela umthene ufohla fenisa anganimude lo mlungu uncedo ongadini okukhululela angani udlonini aphinda angadini aphinda adla abantwana mafumbe fubela umthamuneni yembeza anganasidli nabantwana isitone sababhangela anganimuka umuntu ufuze kubo kadlamini engayidliwa ubobo-ke lezumbane wempiki madoda konye phela mina ngiphila nensizwa ha ngithola kahle ngiphuza utshwala abafana bami ngithola kahle ngiphuza utshwala ngithola kahle ngiphuza utshwala abafana bami khukele into engangeza unesibindi wengizwa kamchunu ngoba namhlanje usaphila hayi kube mina nguwena mina hayi kube kade ngafa hayi kube kade ngafa zagiga ngeke awu nawe madala uyafakaza mntu omdala awu uyafakaza mchiliba ubuyaphi usuzocula usumdala nje qamuka usumdala usugugu nje qamuka usugugu nje ontangayeni bazinyanga wena mawucabanga ukuthi ucula ayibonakala ngako ukuthi ugunda ikhathi ubaba omdala nje ugunda ikhathi angabe ushaya imbunculo njengobheka icela ngabe ushaya imbunculo njengobheka icela nophuza ekhemisi impetha abafana bami ngiyabhodla ngibhodle emayini ngiwayani la ngikhona ngiseTax Studio ngisemayini ngibhodla igolide nesiliva abafana bami engana kangeni umculo ohluphekayo la umculo osufarishayo kangeni la osafarishayo nje haya kangeni mangabuphuwa awurecord nje le la kuthi mangabe kudlula khona ibhano ekuthiwa ume kancane mangabe izulu lina kuthiwa ngeke sikwazi ukurecord namhlanje liyanetha liyanetha fazo omo ngoba nako Jonathan Dio waxoshwa sumenzeni umfowenu lobe uthisha lomdala akasabugoqa utshwalo la kubona akabugoqa utshwalo la kubona sezowaphelelwa nomsebenzi ngoba ufuna ukuthi kube wena wedwa umuntu right ufuna omunye umuntu ukuthi abe right ekuzonda umndeni wena akekho noyedwa uthandayo ayixoba ingoma ekhala ami experience ePortshepstone yaqalela kumina imvula yazaphelela kumina ngiyibambile nabafana bojikelele G ayishinsa awuthe izinto mase ihamba kahle mfana kethu awangikhohlwa msa kodwa hayi kulungile msa okushuthi-ke mina ungithandela into enhle mfowethu ungithanda mangabe ngisiza wena nje ungenza ithulusi
hayi kulungile mfana ngithi kulungile menzi yakhohlwa kodwa umenzi wakakhohlwa bafana bakithi bayidlaba ngumfakajeqo ngalasheba umsukambo bonke kuthiwa umntwana lokho ngamzondo kuthatha into mzafaka semdlula bihlala anganempisa inamngani bathi mubo umuntu ufuze kulo dlala nto yami wathi yodlala dlala nto yami wathi yodlala ngigibele noma igula-ke madoda imfene yami namhlanje yakhulu umkhulekela ngazi ukuthi ngiyofika nje etrech kuthiwa diliza amajuba mfana idla ama-wings ngigibela ama-wings imfene yami akuhambi kahle umzo ngihlangabeze nefortuna laphana for crust angiboni ukuthi ngizofika emdletshela angiboni impela komele mfe ngiyishintshe lapha phambili ngihlaba kanjena abafana bami ngiphezu kwetshela khulu etsheni lakaqani itsheni nenyoka enamakhanda awu-7 enenyoka eminamakhanda awu-7 ngikade nje ukuthi esengiqhumisa dlala nto yami wathi yodlala sho kanjalo ese-roadblock madoda umfoka Dlamini umfoka amalandeli umfoka magaduzela ngokulandela inkomo zamadoda umsukulu kambobombili nabadlamini abasibalikhuni nabamdlovu nabasibandasi lokuthiwa nabamoponi nabagidisi nabambobombili nabamakani nabadiki ladies mantombazana woza mugelo woza ngelovile sungijwayela kabi mfana wami ngiyakubona woza qanda le-grootman woza qanda le-grootman suqoze ungalifakile iphendi uqozela mina ungalifakile iphendi woza mfazone esende woza uphuma umkankaso ungena abafazi becundi uthi ifa lewule dliwa zihlakanile ngisho lona phela leli cuni leli selasithela wena mfana mani nalo mcimbi wakho lo yifly nathi mani bakhokhela kanjani abaculi bakhokhela ngo-Capitec uCapitec cabanga nje uCapitec ukwenzela i-cash send ngo-Capitec uphi 100k wengane wadlala engangani wayichaphaza ingane madoda ngizwile naye sifuna ngo-Capitec uNkulunkulu wami ithi uyawudlala yini uCapitec uNkulunkulu wami unesibindi wekhefu kaNgcobo ngokudla ingane uphinde udla ikwantama aqethe engabi indaba zalutho khona ujwayela imizi engacheliwe ujwayela imizana nje wajwayela imizana hlala ukwenza kukulungela ngeke uzulunge lo dlala nto yami wathi yodlala yagula imfene yami yagula umkhulekela idla ama-wings ingawacelile uNkulunkulu Nkosi ngiyachaphazela nje kubantwana bakho ngiyachaphazela uNkulunkulu wami chuphazela izisi madoda konje noyihlo babuye baboshwe li-drink and drive hayi madoda ayisuka badabukisa madoda obaba banjani laba kodwa ngababuye baboshwe li-drink and drive hayi yini ningabakenyi bafana sivele sibe intandane sivele sifane isonto namhlanje umuntu olala ebhebhileke namhlanje isonto namhlanje umuntu olala ebhebhile wanyakaza uDJ Zayis wanyakaza uDJ Zayis uyanuka lo muntu lona mani lo muntu uyanuka mani khiphani lo muntu mani lo muntu uyanuka mani uDJ Zayis yakhwifa yakhwifa yini-ke mani yakhwifa baba lungile baba hlala phansi ke mkhulu hlala phansi mkhulu ngiyasebenza yazi hlala phansi baba yakhwifa yazi lungile baba falapho mathayivana ozani laba bafana bami ubani wanayisikehla ngemoto shuthi impendulo ngisengoyithola kuwena falapho ngoba mathayivana ngeke unenqondo yenkukhu ongeke uyibize ngenkukhu umuntu usukuyibize nje uthi uyiqhutha umuntu xhaphaza abazali bakho ubani wanayisikehla ubani wanayisikehla ovuka iqungu endodeni woza mfuka msezana woza slim woza mfana woza slim esiqukayo woza mfana ozonduyise uyamzondo baba wakho umzondela ukuthi akaphile kini umzondela ukuthi wathatha imali yakhe yomhlala phansi phecelezi imali ye-provident fund phela mina ngifundile umzondela ukuthi wayidla namantombazane ePitoli bathi uyakhala bathi unethandulele nje ublema yena ubaba wakho uthi uye uthi kungenxa yakhe ingakho nje kunethulela qinisa ebuqwebengwini mfana wami uzoba right nawe uzophumelela
Ay move kiss before, ay move. Ay move kiss before. Muba ngathi venture izalukwazi. Muba ngathi venture leshayi local. Ay move kiss before. Kodwa kiss before niyagweva nama workshop. Anyagweva nama workshop. Angisaboni ukuthi uya ekhaya kiss before. Ay move kiss before. Ay. Khomba naye mina ngiqala ngawo ukubona babo isimo babo jabulela ukuzona nengane. Babo jabulela ukuzona nengane hayi mina ngisho ingane ngisho ngarish kangakanani. Ngeke ingane ibumngani wami mina soze never kodwa mina ngeke ngize ngizwane nomntwana mina. Ngihlonipha kabi mina. Zokuthuma amakhondom ingane wena. Ayi mina ngiqala ngawo ukubona babo iphatha kanje babo bhayisa kanje. Hayi. Ekunjani? Engakukhalisa phela bewuphenyile lapha kumkakho ngakukhalisa. Uthe usuka-ke wena sela le nkomo usuweba ingoma yami. Weba ingoma yami. Hayi mfana wami ungangijwayeli kabi mina ngiyazi insizwe empofu mina ngiyazi. Fikile bafana bami. Sonto namhlanje umuntu olale nenile impela. Olale nenile impela umuntu. Nginyanya kabi mina nginyanya njengezoso lezi zinamashanda amabili ayi lo mfana lo King Zoso lo. Ayingaminyanya lo mfana nesicwaco lo mfana lona. Lo mfana lo is not lo mfana kazi ngamthanda mina lo mfana ngiminyanya kabi lo mfana. Lento ngiyenyanya ngathi ngavela ushaye ngoqwasha nje lento le. Vele ushaye ngoqwasha lento ivuke ecebo lethu lento le. Sakhona bafana bami. Sakhona nginkosi yamaskani. Sakhona ukuthi indo omnyama madoda. Umfaka Jeqo ke la chef. Udlula bedlala nganempisi engenamngane. Hawu yazi ukudlama hawu yangu osazana. Abona ngisho ngezwe lipholile. Angazi ukuthi ubangani nami. Ngokuba mamezela bonke abaculi. Kodwa mina ngani noma ngithi ngikhuluma nawe, ngithi ngizama ukuxhumana nawe. Wangiziba nje. Angazi ukuthi yini ke ongizibela yona. Ngoba namzokwana usholelwe isoka lakho. Ngakukhalisa futhi nawe. Ngathi uNkulunkulu wami angabe sizosoma nobani. Ungazi ukuthi uzosoma nobani. Tshitshile umgunyathi. Hey! Shit. Ewe nomkhulu. Wesibani. Awushobani ukuthi uqale ngoma ngebhesi ni? Awushobani. Yakubuza. Yini ningibangela umsindo nina noma ongezi njalo ekseni ngesiginqo lesi singathi shu. Ngalesiginqiseni lesi singathengisi. Ngibangela umsindo njalo ekseni entathakusa. Ngilele nodadewenu ngikhanda umntwana silamanisa. Ngilele nodadewenu nibanga umsindo ngeginqo. Yini nithanda ukuthi ningiphazamisa? Angithandi futhi nalento yakho namkhulu ukuthi wena malapha kini ulawule makuyisonto ukuthi kini uthi akuphekwe ikabishi makuyisonto, akuphekwe imfino. Yabona mina ngisuke ngilelekini makuyisonto uyeke lento yakho lena angiyithandi mina. Ixoshile IGP uNkulunkulu wami. Hayi uzosebenza uNkulunkulu wami. Likhumukile nabukini. Awusele wedwa vela amahlasa. Yakhulu imfene yami khaniketa. Molo. Aw molo baba kaMpuku. Aw molo. Aw molo baba kaMpuku. Aw molo mhlekazi. Yini niconfuse ingane yami? Na confuse ingane yami nje nalo mawengane yakho febayi. Na confuse ingane yami. Yini ngani ibonelo iphinde ibonelo? Nengale ikhuluphela ngathi ujanto skimela. Ugive up baba kaMpuku man. Ulanda zonke izinto eziziphilisi lesi uzoyifaka kulo maskandi wethu lona man. Enhle kuyifaka kulo maskandi wakho lona ngoba phela thina yona usucula igqomo. Iskandi house phela leso siculayo. Ugive up ufuna ukuwina ngenkani. Ayifuna ukuwina ngenkani. Uyinkinga wona njalo noluthi lalela ngikuthela. Uzuma kakuzondi. Uzumunyala into yakho ukuthi umenza umfana wesikole umfonela ngo3 umtshela ukuthi ngiyasebenza ntambama ngo6. Umhloniphi mfo uthi ngene emabhozeni ngene kule studio lesi sirecord abantu abangenamali. Ngene kule studio lesi sirecord abacula abahluphekayo. Yakani intibani abuye ubukhosi bayise. Ha! Vele labo mbambele bashaye drink and drive. Shaye drink and drive badave bedakile. Hesha mfazo oma. Awangena. Awuzula.
nalola inokhuluma ngawo kungena wena nalola inokhuluma ngawo kungena wena woza 2025 woza ngiyakolusha woza siyemcimbini kaSathane seCarnival City u80k kulive kanti kwi-miming mgodi hayi ku30k siyoyikhethela wena sobe sikhona emcimbini kaSathane sobe sijabule woza 2025 mongenamali uyeke yakhwisa sehlala phansi bese mina ngisashaya insizwa ngisehlala phansi ngisashaya insizwa yakhwisa lungile baba yakhwisa yeso ya idla idanone hlala phansi baba sashaya insizwa mazoma ya boy unjani manje mawunjena nje unjani ngempela unjani mawunje ngempela unjani ukahle izo zonke ilone zakho iqoqane ke manje siseduze kwakho zigada sengikhona hlala phansi yakho uyolanda inyoka ungayilanda mfuna ungayilanda inyoka angisabi yo futhi angikutshela ukuthi nalezi ngane lezoyiposta iviki neviki akusize zakhe ezadadweni phela khona kunodadweni lona obozozala njalo khona udadweni lozala njalo ozala kabili ngonyaka ngathi imbuzi khona udadweni lona ozala kabili ngathi imbuzi lona silesithi uzala kanti umosha amasibhemu mfana omncane uthandana nogogo laba abawominister ngamathendo okuklina ey'bhedlela lana abantu abangasayi kuma-period impucuzeko yangonyaka 2023 wamthethisa njengengane umcine kumthethisela ukuthi wayeyaphi emdlekeni yoncinga isikhofa wathi ungabaza amandla akho impucuzeko ka-2024 wayiduba wayiposta late phela wona impucuzeko ngithi wawusabanga ukuthi unala bamfake kanjani ukuthi abe sponsor wathi abamkhiphi unala engani unalo uyamzonda phela wena unalo umzondela ukuthi wafaka abaculi abahithayo laphana umzondela ukuthi wafaka abaculi abahithayo laphana kwidandi iJuly akangakufaka wena awuyofika ucule ingoma awuyofika uthini ngempela uNkulunkulu wami shabe Iza kuthiwa mfana wathwala eMozambique kule nyanga le efika igixa beze ngo2 round kushaye ngo2 round ithi ekunikeza amandla ithi ekhuphula amandla wazenza urambo odaka into ebhidlikayo urambo wama akhomba umjaheli ngenganono awuthi wenzani umkhomba uphinde uxolise wona nomsizwa befake wena man andomi isibindi nje uyazi nawo naso isibindi sokuthi ungabulala umuntu asikho sidala isibindi sokuthi ungabulala umuntu hayi awunaso mina ngikwazi kahle phela leso sibindi lesa awunaso wawuzenza insizwa yamanga nje wawuzama ukwenza kanti uyenziwa ukwazi ukwenza wena uyenziwa hey asihleba izosebethi uyawa mngani bathi awusayidrayiveli lokho kunamasondo amane bathi ku-freeway impela bathi uyawa uyayibona kodwa imikhuba yelwane hayi imikhuba yelwane ngeke mfana kithi nasesitudio mawurekhoda bathi urekhoda 30 amashumi amathathu urekhoda 30 hey woza sentambo woza sigwebo woza ayawukhuluphale noma usuganiwe inkabi yami awuvumi ukuthela umzimba hayi kuyala manje yabona mona inhliziyo embi ngempela usuthini ngempela manje uthi asikiyeke ngomlando sishaya ingoma sifela ukuthi thina saphe kwayibhova thina sifela ukuthi asigida kwibhova na ukhona nje uthwala off it's not our fault ukuthi wena you are not proud with a senior that did cook you dlula kwaya nguye emzini ongenadlozi angithi wena uthi asikiyeke ngomlando phela amadlozi phela umlando angawukhohla kanjani umlando wakho bathi impepho ishisa umkakho bathi umkakho okhuluma namadlozi awudlala noplastic kule album yakhe edlule esentambo wacula noMabaleko acula nenyanga siyidlile imali yenyanga siyayixosha manje
seyixoxa manje suyidlile imali yayo suyisuthi ngoba uyazazi nje ukuthi unamandiki namandawo udla amagobongo suthi ayihambe manje inyanga emculweni susuthi imali yazo unyaka odlula wazocula noMabalenga ocula noMabalenga umalume wakho ngokukhokhelile studio susuthi imali yenyanga manje unamandiki unamandawo uyazi ugcwele intambo ezibovu emzimbeni wonke uqhishile suyamxosha manje umalume wakho suyayixosha inyanga salasho ubani ngoba phela yazi ukuthi le mpilo nje enteke ekuyiyele iyele impilo yakhe ayikho strong yefana nje nempilo yeqala kukanwa abanye kanwa abanye impela kulonyaka lona impela awutsaki lungile wakhe saqala umalokazana umshingisho emngcwabeni bathi uthumba umbithuni ubumkhomba uthi nange mama uthi woza mkama makubona uzobingelela mama mbingelisa ngisho emngcwabeni insizwa zembigodi kukanwa abanye hayi kukanwa abanye bafana waxosha inyanga uzolashoba waxosha inyanga uzorekhoda ngayo awu ngoba Thabani naseSoweto waxoshwa Thabani akhali intombi yakungeke imele indlala naseSoweto waxoshwa Thabani Sipho ngamla wena mthwemali uthi uzongishaya uthi ungisabi ngesibhakela mina ngizovele ngifikile ngalibalela uboni la ngamalibalela awuboni phela wena la ngamalibalela ofike ekhaya uzongishaya ovele ngivala umnyango bese ngivele ngiceba same time thola le nditana ozara yini kanti iqembu laMthengiseni leli ulenza ukuthi kube lakho walenza kwaye lakho wedwa nje wena kanti ingane kaMthengiseni uhlulwa yini mfana kithi ukuthi mawuqashiwe nje waqasha la uqashwa khona bese uthatha u3000 uhambise kini umuzi wakini phela lo muzi kayihle wabukisa ngengane zakwenza khali ingane zakwenu nje uthini kuwena uthini kuwena zakhali ingane zakwenu ikhala ngendaba nje kona uphuma indlwana yakho balekela ukondla umndeni sohlala eKhabonyoko waseKhabonyoko noma ungakini wena sube sidididi mfana kanti uyenzani imali uyidla insango nezidakamizwa ngisho ngoba phela awugqoki nento esile nje ugqoka yona le brand lengasile lefakwa yibona osigqobo nomuntu mazi hayi phela le brand le usemncane kaboni ukuthi ungagqoka le brand ayikho intombi engaqoma ufaka le brand ayikho intombi engakuthatha serious ufaka le brand angcono uyifakele inike uyifanele nomzala wami mhlabe yakhe ugqoke yona inike madoda noma efaka amafonkhong nje uhlabe yakhe kodwa awuyafaneleka ukuthi mzala uyarekhoda mzala urekhoda kusuka ngo-2022 singaki iminyaka mzala record ingakho kodwa usiphukuphuku mzala wapha phela manje urekhode studio benza kusona isex every day ngeke iziphume lo ngoma mzala hayi ngiyakutshela impela mzala ngeke iziphume lo ngoma le wenzuzo mfaka hake uphi uyihlo lona ongaziwa ndawo baba wakhe akaziwa ndawo wena udumile uyihla akadumile akadumanga maqhinga akadumanga bamdlula ngishemoli hayi wena uyihla hayi bad lapha kini hayi nize ngizogida la mina nganiqasha mina nobaba wakho mina nganiqasha futhi nginoholela imali serious nginiholele nje imali serious futhi nginike nemoto engizohamba ngayo lungile bafana bami wayihlaba mfokathethu nganasho boguilty shawamanzi awezimbabwe awu wena wamanzi isilo saseMondlo uJesu wasenkandla ucele mbani umasondeza usizo wakaZungu bese kuba uzwakela umfoka amadela bese kuba usiphamandla Hlongwane bese kuba usibongo obuhle umfokathu usizo bese kuba uDC umufiki useni umfoka amadlala bese kuba umlingo weminister ngihlaba kanjena abafana bami ngihlele tax studio ngihlele nonjini omkhulu uThuthana umfoka Ndlovu njini wenjini elibhofa bathi sikhukukazi sifuka amalamathola amanye aphenduka amawuwa ingoma balabala bathe bebeka amabala aphenduke abamabala bathi malume mina ngithi umfoka baba umfowethu manje ngithi umfowethu manje ngithi mina umuntu ongarekhodi la ilabacula abaphuwa yabona labacula abaphuwa laba basazama labacula abafostayo kusesiphithi bafana bami la akungeni noma yiphi intsha le
mfazi om ngushaka njena mfana kithi ungangisoli sola umlandeli wakho lonekhanda eqinile bathi umhlaka 31 umhlaka bani lona noyingcile emazinyeni lo bhosha njalo khuluma kakhulu laphana ngiyambona lona nothayile ekhanda hayi ngiyeke lona nothayile ekhanda ngiyambona lona nothayile ekhanda lona ongambizanga nawe lona ingcile emazinyeni lilithathile own itekisi ubhosha njalo umhlaka 31 ayibhosha njalo nesigubhu samafinyile ekhaya lisilima nje le nto la awona nje lanto isilima le nto isilima usibuka ke lesiyana le nto le ayizazi nokuthi yakabani futhi le nto la ngoba lesibonge sisebenzisa kusiye saso butomdala andile thabethe Gary Thabani ayilamalukhuzana wena angavuki ngayilanda ingane zaseCosmo ayingayilandela ubala abafana bakithi ngayilandela ubala abafana bakithi ngomsizwa bami anangazenza lutho abafana bakithi kanti kunjani lana ebhlukweni awafana bakithi awunangiphoxa hayi miyeke kushaya imamba hayi vele unoshukela wakhala ngoshukela kushaya imamba nami ngiyamxolisela ke bandle ntombini hayi ngiyamxolisela wakhala ngoshukela ke nkulunkulu wami simiyeke kuspontela ngoba ubiosexual bathi ubiosexual hayi mongasazisi ngisi ngeke ngize ngikutolikele ngihlaba kanjena abafana bami kubheki nginiphethe ngomfana omncane othe ncu intwana yami uthembelani mfaka ncuma ngithatha phansi kwanongoma kwadabhasi hayi uye nje uyasho usho ngephimbo elincane usho ngamazwi amancane avusa itshitshe ekuseni sho kanjalo ezenkosi yomasikandi phela mina ngihleli kwasebhofa wena uhleli kusiphi mina ngihleli kwasebhofa ngiyakoloza yimi ya ngihlaba kanjena abafana bami esiginqweni lesesincane ifesi awuqagele ifesi u12 ngibambele abafana bami awudlala mina dlala mnikazi wefoshuni dlala mvuka Jack ngana shell isiginqi sidlalwa yimina abafana bami hayi ndaba ukuthumela hayi bahlupha indaba ukuthumela uthi abathuma abadlali kubesikitha ngiphethe ngomjefa kagcumisa ngiphethe ngocelusa umfokazulu awukanti kwi-keyboard ukhona uJJ kanti kwi-Costina ikhona into yamabalabala amadoda abathebeke amabala yaphenduka yaba amabalabala uthuthana mfondlo uye edeskini uye enkostinini bafana bami ayihlaba abafana bami ngibhube selibongeka amafunzo wayetatazela ungeloviwa tatazela uge ezalwa kangcobo kwamaphumulo kunjalo abafana bami kulo 2024 sonibona ngonyaka sonibona ngonyaka 2025 ngithe phuza iphiliso lizomithwa back kuyindoda